Weqembu lakhe. Inkinga yiqembu lakhe. Uyayivukela! Shono! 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 Khuluma nenhliziyo yomuntu othanda izwe. Angikhulumi nomuntu otshalwe la ngoba njengoba nibona ngiza ngifika late nje abanye begxeka. Abazi mina ukuthi nganikela ngempilo yami ukuthi noma ngingafa noma nini namanje ngoba ngime la kungaqhuma isibhamu lapha phezulu ngife. Kodwa khona umuntu ohlalela ukugxeka. Hlalele nje ukugxeka kuphela. Ake sime ukugxeka, ake uyibuke wena uthi wenzani. Ngeke nisuke izwe lingaka. Ngoba phela umuntu uzokhuluma umuntu nikuthatha kushoyo noma ningakuthathi. Kodwa singathi sesila bese sehlukana phakathi. Angikhulumeli muntu njalo. Okay, hayi sengimzwile. Hayi sengimzwile, sengimzwile. Sengimzwile bafowethu, sengimzwile. Besitsheliwe-ke kodwa nje kukhona nje nesandla engisibonayo lo oqala ukumemeza kuqala. Besitsheliwe ngabantu bepolitiki abeza la sithi sihlangene thina singosopolitiki abehlukene. Thina sibambene ngezandla. Bona beze bezofuqa eyabi agenda eceleni. Ngicela lokho besingakwenzi kodwa-ke angizile ukuzokhulumela abantu la ngizoyikhulumela mina. Wengane zakwethu ngicela ukuqale ngidlulise nokukhulu ukuthokoza kusisi uMangobese. Mqungebe ngiyabonga dadewethu. Abantu bayazama-ke ngamandla ukusixabanisa mina noMangobese. Hhayi kimi khohlwa mfana wami akulula nje. Akulula ngoba izinto engizenzayo angiyithunywa. Ngiyayikhethela ngiyindoda. Uyabona njengoba ngasukumela izwe ngimncane kuze kube namhlanje. Abanye bangibona lapha ngoba sengilekelela uMangobese sekuyimabazi ubuso bami. Ubokuhlehla ubuyele ku-2016 2017 uyofunda amaphosti kaTshatha ukuthi uTshatha wayebhala thini mayikhuluma ngami. Abantu bengakangazi. Angifiki mina nokusebenzela umphakathi. Angifiki futhi nokuxovwa. Angixoveki, angithengeki, ayikho imali elingana nobudoda bami. Angeke zibe khona. Wonke umuntu ofuna ukunginika imali ehamba nombandela ngiyayibonga. Umuntu onginika imali yokuthi angihambe nezinsizwa ngiyokwenza umsebenzi othile somewhere ngiyayemukela. Kodwa make yaba nombandela wathiwa kuyenza ukuthi ngaleyo mali angibe ngisayithatha-ke leyo mali. Hhayi namhlanje kusukela ngimncane kabi. Niyabona udadewethu uMangobese ngingomunye wabantu abasuka kwaNongoma ngeyami imali njalo mayebize imarch ngize la. Ukhona umuntu ohlale ethatha impepho yakubo nje ezoyishisela bonke abantu. Kanti impepha kuyona niyasemsamo bakwethu. Njalo le ndoda ishisa impepho le ndoda le. Hey ungathwali ngathi wendoda. Siyabonga siyabonga lapho mfowethu siyabonga akwedlule lokho bafowethu. Mina isiphiwo uNkulunkulu angiphe sona emhlabeni uthando. Ngiyesekana mina bafowethu. Ungangangeseki mina ngiyoqhubeka ngikweseke udu. Ngiyesekana. Njengoba nibona ngihlanganisa iy'nsizwa lapha phezulu, angiyena umnikazi wale march. Ngizokwenza engakwenza ngomhla ka-24 March 2025 mhla izalwa le nhlangano okuthiwa i-March and March. Ngafika ngazoyeseka. Nanamhlanje ngithathe iy'nsizwa eziyigibelela ngemali yazo, eyishiya imindeni yazo, eyishiya abazali bazo, eyishiya iy'ngane zazo, zathi sizomlalela uphakela umthakathi mayethi akuyosekwa le nkosazana. Uma uthi ke wena uzama ukungixabanisa naye uzoxabana wedwa nomoya omubi. Mina ngikhulumi noma ngobese zonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu. Ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku. Kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye. Ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu ngeke kuze kwenzeke mina ngiyindoda ngafundisa ukuthi ubudoda yini ngeke ngihlale nginamathele emfazini womuntu manje manje ningangiboni eduze kwakhe yingoba uwumfazi womuntu ngeke ngikwazi ukuhlale nginamathele kuyena. So bonke ke laba abakhathazekile ngicela behlise umoya, laba abakhathazeke ngempela ngicela behlise umoya. Wena onomoya omubi khululeka. Umoya omubi into nje yayikhona kusekhona uShaka lapha ezweni. Into engeke iphele. Lapha kusasa sizoba ne-press conference, sizonichazela ukuthi njengoba kade siseGoli sisebenze kanjani, iy'nhlelo zeNsizwa nobuNsizwa Development Foundation kuya phambili zime kanjani. Njengoba sibizwa izolo ngajika eStanderton sengibuya ngiza la eKwaZulu, ngajika eStanderton ngibizwa ngo-9 ebusuku, kuthiwa umengameli uyangifuna. Kusasa ngizonitshela ukuthi sikhulume sathini nomongameli. Mina bengimele nina, akukho futhi okunye engikumelayo, angithengeki, angisoze ngathengwa, ngiyoze ngihambe la emhlabeni ngoba kwaNdabandaba yimina engithethe idlozi. Ngeke ngithethe idlozi kwaNdabandaba ngazi kahle ukuthi sengidayise ngomzabalazo, into engeke iziyenzeke leyo. Angifiki nemali, ngiyifuyile mina we bakwethu, angidinge mali. Ngiyabonga ingane zakwethu.